Wangozi ndoda ungozi makhaza kuthiwa umuntu ungozi makhaza manje. Mfowethu hayi kahle kahle njengoba ngingumuntu oney'ngozi kanje nguwumuntu obephila ngokuganga kakhulu. Yeah. Phila nje ngokuthi nje ukuze ngikwazi ukuthi ngithole izinto zokubhema fanele ngigange into ekanjalo. So manje le engozi oyibonayo enkulu ngayithola eMtshebheni eNanda. Okay mana lezi ngozi 1 2 3 4 ezangesikhathi esi1 or igamegame zokuhlukana isikhathi esisodwa lezi nje la esiphongweni hayi bakubulala. So lapho ngangikade ngiqale ngamngenela lo muntu umfowabo wekhansela. Ngamngenela ngamtshontshela ngathola imali engango-2000 kwakuyi-lockdown ngaleso sikhathi. Hayi ngahamba naleyo mali ngayidla kahle kahle kwadlula isonto siphelile le mali ngabuyela. Kanti ukubuyela kwami angazi noma mhlambe wayenyangeni wabeka umuthi la ngingene ngakhona ukuthi mangiphinde ngibuya akwazi ukungithola ngoba ubengabi khona endlini yakhe bebesema-ofisini eFifty Bar. Yeah. So kusho ukuthi ngathi mase ngingaphakathi sengixoxile kahle ngabona ngaye phambi komnyango wawo lule engene ngawo esevalile. Athi hawu ndoda umuntu ongaziyo hawu boy Batista hawu wena anti lo ongebelayo ayi kwanzima ke ngoba phela uyangazi wabesebiza umphakathi mebiza umphakathi uvela ubiza umphakathi usengibambile. Yeah. Ayike bangishaya yena wangishaya lezi ngozi nje oyibonayo esiphongweni emva kwalokho wangiyeka. Ngase ngiyaphunyuka ngabaleka uphunyuka kwami ukubaleka kwabafana besendaweni abangaziyo abangijahayo bangijaha ke baqhubeka nokungishaya bangishaya umunye ufuna imali uyazi ukuthi kuthiwa mina ngijojwe 2000 uyangikhuthuza yonke lento kwaze kwasiza umfana wakaPhahla. Owafika wathi hayi madoda ngoba niyamazi nje ukuthi uLinto lo Batista yini ngoba phela umalume amtshontshela usemiyekile nina naqhubeka nalokho enimshaya. Ayi bafuna ukumlwisa naye kodwa ukuthi ke umfana wakubo abafana abaningi kaPhahla bayabazi. Hayi bangalwa naye bamiyeka wangithatha wahamba nami wangise ekhaya mangifika ekhaya ngafica uma wengeke angakhale bona indlela engangilimele ngayo wazama imizamo ungumuntu ongasebenzi wazama ukuboleka imali wangithatha ngisa kaSinga ngafika kaSina ke ngaklinikwa kanjalo ngase ngiyabuya ke ngazohlala ekhaya ngithi isonto elilodwa ngathi masihlale isonto elilodwa phinde yavuka ke lento ukuthi phela fanele ngibheme ngoba phela ngisho ungahlala isonto ungabhemi. Kodwa ngokuthi lento iba semqondweni sokuthi siphelile la esiswini kodwa inkinga ukuthi uyayazi lento umlandi bayo. Ngabuyela futhi ekugangeni phinde ngashawa kanjalo lezi ngozi njoba zigcina ziningi nje nasekhanda isimo esikanjalo umuntu nje mina obekade ephila ngokuganga. Usuganga kwenye indawo ndima uganga akuye kuma details usukungena kanjani ucalculator kanjani wenza kanjani nje ugcina ubanje ukuganga bengiganga ngumuntu othothi uzohamba ethi uhamba uyaqosha emizini yabantu. Mangifika lapha emizini womuntu ngifika ngithi hayi akho umuntu la ngigcine ngumuntu ongenayo ogqekezayo. Ngalesikhathi ngigqekeza kanti angibuzange elangeni ngazi ukuthi khona abantu bakhona mhlambe bakamakhelwane. Ngibone ngabantu sebela bangidilikela 3 times kwenzeka into kanjalo. Ngishawe ngiphinde nakwelinye ilanga ngiphinde ngenze kanjalo futhi ngingene ngumuntu ocoshayo. Mangifika akho umuntu ngingene bese nginaleyo nkinga nje ukuthi ngifika ngithi ngiyaqosha mabe khona ngifika ngiqoshe kahle inkinga mangekho umuntu ngiyangena ngigqekeza kuba into kanjalo ngigcine ngishawa kanjalo ngigcine senginalezi ingozi ezisekhanda. Ukhuluma ngendaba yokuthi wathi usushayiwe wabuyela ekhaya and uma waqala wangena ey'koletini zokuthi kumele aboleke imali ukuze kuhanjiswe wona emtholampilo. Yeah. Ithini kuwe leyo nto futhi ungathini nakubazali because izinto zenzeka ehlane kodwa zigcina izibuyele ekhaya. Yeah, yabona into kanjalo ayingiphathi kahle ngoba umzali wami ngokomthetho owami umzali akasebenzi imina engimdala imina efunza ngabe ngiyamondla. So kubhlungu mangizofika ngilimele kuyena ofanele aphinde akele phansi azama ukuboleka imali ukuthi ngiswe ezibhedlela kanjalo ingiphatha kabuhlungu lonto ngoba imina efunza ngabe ngiyamondla manje yonke into efunza ngabe yenzelwa yimina. So akungiphathi kahle ukuthi umzali wami agcine exakeka ngenxa yami. Imina efunza ngabe uhleli nje phansi ngiyamjabulisa ngayo yonke into. Kodwa ngokuthi ngasuke ngangena kuleli drugs leli angikwazi ukuthi ngimenzele nje izinto ngendlela akhululeke ukuthi hayi ingane yami nayi ingena no plastic
ngoba ngake ngafika ke nabo plastic kodwa ngemali engangiyixoshe khona la eThekwini nabo kwabanzima ukuthi abamukele kwaze kwasiza obhuti abadayisa amatafuleni la ephezulu eworkshop abangasekhaya hayi bafike basho ukuthi hayi mawakhe zamukele uyicoshile le mali ngathi sithukile ukuthi ukwazi ukuthi ayo gross eCheckstar hambi simpahla bese ngayitshela ukuthi angenza lokho kwayima ezamukelayo zona lezoyibusisa engayithola kuyena zaba mnandi ngoba ngabona ebonga ekhala nezinyembezi ekhalisa ukuthi ngisho ukuthi ngabotho izinyembezi zenjabulo ebonga ekseni sengihambe ngibuya ngiza ngala eThekwini engiyala futhi ukuthi ungagangi mawuthola imali ngendlela ngoba ngumuntu obuya hlala azama ukuphusha ngeinqola la check save workshop so kodwa ukuthi ngumuntu obuya kabheme lento uyazi kunzima ngeke ibhizi bakho nama ukuthi kuphela inyanga kanje maye ingaphelile inyanga kanje kuba quiet emphantweni so umuntu agcine eganga sigcine sibatshontshela nabo labantu bamatafula laba sesinokubasiza ematafuleni abadeza agcine sibagangela nabo livela yaphi leli gama lika Baptista oqokulaba igama la Baptista kahle ngokuzalwa ngumuntu ozalelwe emakhaya ngingane yasemakhaya kahle endwethu so okay yazi nasivele siyibuyisele emumva lento cause vele ngibheke lapho mina ubani igama lakho ukhulilephi uzalelwephi wawafunda pha amabanga phansi ubumfundo njani sifuna ukubona impilo yakho before idakamizwa futhi na after idakamizwa sifuna ucalculate njengabazali ukuthi idakamizwa zishintsha kanjani impilo yomuntu ngizokuxoxela ke bafungu impilo yami nje ukusuka kwami ngokwegama nguLindo ngowakaNgcobo kodwa ngisimo sokuthi ubaba kahlawulanga kagezanga ngisebenzisa isibongo sika mama sikamakhaya so ngisuka endwetwe ukuzala kwami emakhaya baba wasendwetwe umama wasendwetwe ukusho ukuthi ubaba wefika kamakhanya evakasheka anti wakhe kuno anti wakhe egane ikhehle lama leli khehla lamakhanya afika athola khona intombi kwasekutholakala mina so ukuzalwa kwami ke bahlukana noma ngisamnani bayizwa lonto ngisanda kuzalwa nje wathola enye intombi ababefunda naye esikoleni so ngokuthi fanele ngithathe ke ngiswe khona le kaNgcobo ngibonala phela ngowakhona yena inkamalanga lengizalayo yayingiphika ingiphika nje siqu sogazi labo bahlangana nogazi labo ngodadewabo ngoba phela udadewabo lo ukuthi uzalwe umfowabo wakhe ehlala elizala ubaba wabo ugazi labo ukuthi uzalwe uma wabo umalume wabo so nje obehlangana nabo uyangiphika lo okungiphikweni kwakhe umndeni nozalo nekhehle elizala yena engangobuka wazi washawa ngempama eshayila ukuthi ngeke uphike ingane yale ekhaya siyibone ukuthi le ngane yale ekhaya so yena wathi khambini kwesikhathi mesho uthi hayi ngoba wayengiphika wesaba ukuthi kuzothi makuphela isonto ungene esinye isisu sakaZungu nangempela kwathi makuphela isonto kwangena esinye isisu ila ke ukukhehlela labona khona so hayi ngoba beyiphika lengane ubesaba ngoba naye umuntu ofundayo esafunda u7 omama laba abazalayo nalo okuyiyo number yakhe le yakaZungu babesafunda u5 bona besayingane yena wayefunda u7 so kushuntshi emakhaya ngikhuleke uma asuke ngikhula ngihlala nogoga ezela eNandi eThekwini ezozama amatoho ngihlala nogoga emakhaya ngaze ngakhula so ukukhula kwami ngawumuntu oba nenkinga yokukhipha amangozi ngamakhaya so kwamba kwabonala ukuthi lengane kufanele iye kubo kaNgcobo yagcina incane iyokhonjwa ukuthi yale ekhaya fanele iye kubo ngaleso sikhathi abantu bakaNgcobo basekendede sebela eNandi etafuleni so kwafanele ngithathwe ke ngiyise etafuleni mangifika etafuleni ngifike ngishisela impepho iphele legazi kucacisela lengane yale ekhaya ngempela so ngagcina ngumuntu ikhehlelisi lengane liyayifuna ukuthi lizohlala nabo babantu ukuthi ngoba phela khokhiwe kanje kodwa wasithini ugogo wathi hayi ngoba ingane angaze nikhulise ngayithatha nikhulise ifunde ihleli lapho ungaleso sikhathi ngahlala lapho ke nakhona ugogo waze wasuka emakhaya nomkhulu bazohlala noma eNandi so sengikwazi ukuthi ngisuke esikoleni ngoba ngangifunda eMatiko eqinisweni primary Matiko phakathi nendawo ukwazi ukusuka ngala uye eStopeti kanjalo ngisuke eStopeti ngibangiye esikoleni mangithanda ngisuke ngala kuba bengoqwazi ngeesikoleni ngabo indawo elinganayo so ngahlala ke ngigcina ngikhula ke ngiba mdala ngaze ngaqala ke ngangena emadrugsini ake siqale egwayini kuyilose cause ila uqala khona lesi steps sokugcina lesi seyidakamizwa eziphezulu ukuqala nje wakilose
ugwayi ngeke ngitambele amanga bafo. Ugwayi ayikho into eyangifaka ugwayini nje. Ngava ukuthi ngoba umalume wangangihlala naye wayebhema kakhulu insangu. Namanje usayibhema futhi khona esashawa istroke. So njengoba ebhema insangu nakhona emakhaya insangu yayitshalwa egcikeni. Imina futhi engangithunywa mengiyothenga lapha kamakhelwane ngiyothenga ihilophu. So ngihamba ngumuntu owuthathayo ugwayi ngubhema mekade utshinga naye umalume. Nguthathe ngubhema uzogcina ke sengikhula ke sengimdala sengila eNanda ke sengithi hayi phela ugwayi ngiyawazi ngangubhema ngisho ngisamncane ngithonyile. Ngawubhema ugwayi kanjalo ngagcina ngena nesensangweni. Kwahamba ke thina ke ileyo i-drugs siliqale lingakabhenywa le ndlela elibhenywa ngayo. Lisamixwa nensangu. Yeah. Ngisamixwa nensangu hayi leli lamanje. So kushintsha esikoleni besibhema sazi ukuthi sibhema insangu. Abantu kanti abanye uza kwethi babhema ihunga efakwe la ensangweni. So sathi masibhema ke lensangu ngayi kwaphela isonto ngeze ukuthi khona ushintsha kuseyona insangu le ngijwayele le. Sekukhona ushintsho la sengikwazi ukuthi mangivuka ekuseni nginenkinga yesisu ngigula kanjalo. So ngathi mangibatshela ukuthi bafethu yazi la ekuseni sengithi mangivika ngivuke nginenkinga nje yokugula bangibuza ukugula okade ngisho ukuthi ngivuka ngikhishwa isisu ngizamula into ezikanjalo. Wathi hayi le nsangu esibhemayo ngesawu le nsangu esibhemayo kanti nani. Wathi hayi kunento ekuthiwa ihunga esibhemayo ayingakadumike ngalowo ndlela. Sike simixe nensangu sibheme ngizwe ukuthi ayona imnandi. So ngangabuza ukuthi bafethu kushuthi mina singizophila lempilo ngoba phela kushuthi ukuze nina nithi ukuze isidamuke lesisu fanele ngiphinde ngibheme. Bazibona kunjalo. Ngithi kushuthi seyenkole impilo sengizophila leyo mpilo nje ukuthi fanele ngibheme leli drugs ukuze kukwazi ukudamuka phela lenhlobo yalesisu engiphethe. Wathi hayi kunjalo ngase ngingena kanjalo ke ngibona ukuthi hayi baqinisile ngoba mangayibhemile ngiba nenkinga ngiyagula. Kodwa make ngayibhema le nsanga bayifake lento hayi ngiba right nje kahle nesesikoleni ngibe right ngomunake esikoleni ngomuntu ongafundanga kakhulu. Ngagcina ka5 esikoleni. Osulwini ngagcina ka5 2008 ngase ngiqalile futhi ungena kulona leli drugs. Ngoba thina o5 sibafunde sesithe ukuteka impela. Sesithe ukukhula kancane. So kwaba into kanjalo ukungena edrugsini ngaze ngagcina kuze kube manje namanje ngisalibhema wona futhi ngumuntu ofisayo ukuthi ngathi ngamthola umuntu ongangisiza ekuthenini ngishiye drugs. Yazi yini enye esifuna ukuyibona bafu. Sifuna manje ukubona ukukhula kwalo ke manje. Seliqala ke manje angithi uqala wena ulawula. Uvuka nje uyiphathelwe isisu. Kodwa futhi ke uyakwazi ukuthi uhambe uyibhemela indlela obhema ngayo. Sifuna lapho khona ke selikulawula ke manje. Selikwenzisa izinto. Usuqala ushintsha nala ekhaya. Usungasesiyo lengane obekade uyona. Sifuna ukubona konke lokho. Uma usuyiqalile iwunga sekuyona odambisa ngayo isisu. Mase kufika lesigaba sokuthi manje siyakhomba ke manje. Iyiphi indlela benenza ngayo? Yini futhi lenezenza ukuthi ugcine uphume esikoleni? Yabona ke isikhathi esafika ukuthi ingikhombe ngayo bese ngumuntu ola eThekwini ngidayisa ematafuleni sengiqala nokuphanda la eThekwini. Bese ngikhomba ke ngalezo ikhathi 2009 2010 bese ngikhomba ukuthi kufanele ngibheme. Hayi ngalesikhathi ukuthi bengikwazi ukuthi mangikhishwa isisu ngiyizibe mhlawumbe ngicine ngidale ngayibhemile kodwa ngakusasa ngibheme. Manje ke siya ngikhomba ukuthi kufanele ngibheme ekseni ngibheme ntambama. Ngibheme ekseni ngibheme ntambama. So njengoba ukuthi fanele ngibheme ekseni ngumuntu ophantayo ophathisayo yonke into kanjalo ngiphathise kwahamba ngokuphathisa nawo ngicela manje bengumuntu ogangayo before nje bangisho ukuthi ngeke ingozi zami ngayithola kanjani. Bengumuntu ogangayo ukuze ngikwazi ukubhema. Umuntu oqhelezayo ukuze ngikwazi ukubhema otshontshayo yonke into ezikanjalo ezitolo ngiyatshontsha ukuze ngikwazi ukubhema ngoba ebisengikhomba ukuthi ekseni ntambama fanele ngibheme. Namanje sangikhomba ukuthi ekseni ntambama fanele ngibheme kodwa ngesimo sokuthi ngithe mangikhula ngabona ukuthi ukuganga lokhu kuzobuye kungibulalise nabantu. Noma ngingayekile ukuganga kodwa nje ukuganga kuzobuye kungibulalise nabantu. Ngumuntu ophathisayo abantu ngiphathela abantu kanjalo ngisize kanjalo. Kuba into kanjalo. Uma uthi ubuye beyitolo ubuwenza yini shoplifting? Shoplifting. Awazi uzobanjwa khona. Ngaye ngabanjwa eSpalo ushona ngani yangasemevili 2 times kodwa abaze bangibopha. Babe ngibamba nje bangidedele. Ngoba nje babebuka mhlambe izinto engangiyitshontshini.
ukuthi hayi akuzona izinto esingambophela zona noma bebebona mhlawumbe ukuthi hayi umuntu osamncane uSipali ongala moshona ngase Brazil uhambe ngomgwaqo shonele phezulu kunoSipali abawu2 lapha. Yeah, wekwaboshwa. Ukuboshwa yangaye ngaboshwa. Kanga. Ukuboshwa ke into eyangibopha serious kwakuyiRobhali. Awusithathe usubuyisele emumva kuyiRobhali nje iplano apha until yenzeka izigcina ihambe iyonifaka ejele. iRobhali ke ngangino accuse. Wakhona eNanda sasisuke na eNanda ngezitori nazo. Yabona iNanda ayikho indaba yeNanda. Sasisuke nazo ngezitori zokutshontsha. Sabuya seza la eThekwini. Masifika la eThekwini safike saphanta ngawo nje ukuganga. Saphanta ngawo ukuganga ngesabamba abantu kanjalo. Sathi masinga la khona lesikole kuthiwa yini le college noma lesi singala moshona ngala DUT. Kunomfundi lapho waseDUT waqhamuka ephethe ifoni. Nakhona futhi sasingophatha isigali masibamba inkunzi. Sambamba inkunzi ngangiphethe nje induwane engaka eyayicijile ngaphambili. Shuntu wasatshiswa yiyona ngoba samsiyaza ngayo wasinika ifoni. Wathi mesinika ifoni sahamba nayo. Akuphelanga isikhathi esingakanani shuntu waba nenhlanhla lo mbhemu. Waqhamuka imoto umetro ayingisho esepho umetro wamisa umetro. Sabona ngometro sijaha. Wathi mawusijaha zathi masiyaqasha waqala ngami wangithatha. Wahamba wathatha ifoni kuthina njalo. Wahamba wathatha lo mfowethu sangena emotweni wahamba wasibopha wasibhalisa kanjalo. So sithema sesisesiR ngase siyabona sibonisana ukuthi bafo asikho isidingo sokuthi sidonsisele inkantolo silokho siphika nommeli esitshela ukuthi singayidonsiseli inkantolo ukuze isizwele nesigwebo okanye ngasigwebo sabancane ngasigwebela ngaphandle okanye isigwebele ngaphakathi kodwa eminyaka eminani icala silivume uma ukuthi siyalazi simtshela ummeli hayi icala siyalazi ngoba nefoni yatholakala kuthina. And futhi maso attend uyafika naye lo wasibopha uLentuzane uMetropolis. Hayi ke nangempela ngathi masifika enkantolo wabuza inkantolo so wokuqala nelivuma icala sasho ukuthi hayi siyalivuma futhi kuthiwa stand down sibuye ngosolu ukuthi sizolanda izisigwebo. Hayi sabuya masibuya futhi basasibuza semdinga hayi siyalivuma icala siyalazi wasekuthiwa ke isigwebo senu njengabantu abangayidonsisanga inkosi enkantolo kuloko ekushona le nale isigwebo senu sizonigweba nje uthe uLentuzane u5 years onenamba u5 years onenamba ke kuye kuba u10 month akuthiwa 2761I 5 years onenamba u10 month uhlala 10 month ejele nakhona lo 10 month uhlala abantu bakini mabezokusayinela ngeparole mabengakusayineli uyaqhubeka nje ushaya ukhumuze ngangokuba uaccuse wami ngathi mangisayinela uma ngisayinela ngaphuma ngalo 10 month u4 years ngawushaya ngaphansi uaccuse wami waphuma eseshaya 2 years 6 months ngaphezulu uma wakhe ngafuni ukumkhipha yini indaba enganiki nje ukuthi ufuna yekele unga le kodwa ngicela ukuthi still sathi mase siphumile sayibhema ngoba ngathi mangiphuma ngabhema wahlala ke no accuse wathi mesephuma waba umuntu ongabhemi umama ngifika ngiyale ngase buka nje umuntu oboboshe nawo uphumile wayiyeka lento kodwa abona manje mawungafika ufika umbone ungasho ungathuka indlela eseyiyona useboqo udlula mina uyabhema uyayibhema nje one way uma wakhe ke kwaumuntu komflathelayo ngithema ngizwa kuthiwa hayi ingane ishisile umuzi mayibuzwa ukuthi uma waya kayinaki kodwa kuthiwa amakhanda kwanje wathola ukuthi hayi into zabantu abadala lezi hayi ngoba kuyiyona ingane eshisa ukuthi uma waya kayinaki uma wayo ungazinseli izinto oshisa umuzi ubayo lo blema umfana udinga ukushawa yezwa abantu bamshaya kodwa kwatholakala ukuthi hayi ukuthi kukhuluma yena kukhuluma ugogo wakhe hayi inyanga esho njalo kusho bani kusho abantu hayi udokuxatshulwa lo muntu lo ngashisa umuzi into ngizima nje ukuyakha Baptist ngapheli ngisho 3 years wakhile uThurume blocks kuthiwa kahlale wona wawushisa yena mebuzwa ukuthi hayi uma kanginaki enganginaka kanjani umzali ubusiness drugs ngoba nami njoba into eyangisusa ngenza la eThekwini ikona ukuthi ngeke umzali wami engasebenzi lokho akuzamayo okuncane nami ngifuna ukudla lapho sigcine futhi phinde sigange khona la ekhaya umuntu aphinda athathe kona la ahamba odasa aphinda abuye ntambama ulambele uzofuna ukudla futhi lento wrong ikenza ukuthi ngathi ma ngizoyihlalela eThekwini ngofika nje manginawo amasenti ngikuvakashele mayesephelile into yami ngiyiphathele wena ubona ngami sengasekho futhi ngoba ngeke ngikumele ukuthi mina ke ngasekhaya bengumuntu
khona ngisho jobile ngihlala ePhoenix. Yeah. Bengumuntu osuka ePhoenix laze lathi elinye iphoyisa la ngasekhaya nginephoyisa lapha ngasekhaya ekuthiwa uThabani laze lathi hey uBaptist uqhamuka ngomhosha mawaqhamuka ngomhosha kuzwakala kuthiwa sekugqeleziwe kaSibanibani. So shuthi lehamba labona liphoyisa uthi awusekhulile lo akasayenzi lento abedenza usefika ekhaya ahambe kungenakalanga lutho ngoba bengumuntu ofuthi mefikile nje ngasekhaya ngihambe nje sekonakele. So nje sengithi mangifikile noma akhululeke nomphakathi ukhululeke uthi awusezahambi nje ngonakele lutho uphelile ifozi ngifike ekhaya nje ngingagangi ngenze lutho emdaweni. So baze ba understand ukuthi hayi usekhulileke manje akasayenzi lento ukuthi bethi mefike la ayikho nje kuthi useqemina mangigqekeza ke ngigqekeze ngendlela ebuhlungu ngoba indlela ebuwenza ngayo angeni ngewindow angeni ngomnyango ngibhoboza udonga. Awu udonga nakuthiwa ibloss ngibhoboza ucabange lo msindo umakhelwane ukhona ngibhizi ngiqhophoza udonga ngehetshe ngiyaqhophoza nje ukuthi kuvuleke isikhalo sokuthi ngikwazi ukungena phela ngithi kuyenze ukuthi uyafika emzini womuntu iwind livele ngakomunye umuzi umnyango uvele obvious mawuthi uzongena ngomnyango bayakubona lapho mawuthi uzongena 25 emva kwendlu uqhophozele udonga emva kwendlu free ngithi awubona umuntu yabo qhophoza udonga ngingene phakathi ngithatha yonke into engiyifunayo so nayo iphoyisa la ngasekhaya beselazi ukuthi hawu uBaptist ungena ngodonga beselibatshela nabasendaweni ukuthi mawukuthi niyaganga ningacabanga ukuthi sizotha uBaptist siyazi ukuthi uBaptist ungena kanjani emsini womuntu. So nambe ngibatshela mangifika bafethi ningagangi la ngoba nani ngiyeza ukuthiwa nisagangi sinami ngize ngihambe ngingaganganga ningathi manibone mina ngisala ngigqeza imizi yabantu ngoba kuzothiwa ngikukhona uBaptist. Yabo kwaba into kanjalo abantu besebengamukela kodwa nje ngasekhaya besengumuntu ongamukelekile mangifikile nje abantu bengibona bebeqwaya. Hayi bebeqwaya kakhulu. Ifika phi lento yokuthi uzoqhophoza udonga impela? Engani nje isimo sokuthi ngithi mangithi ngiyabuka umnyango ngibone ukuthi hayi eminyango khona umuzi abantu abazongibona isewindini khona abantu abazongibona ngicine ngingena ngodonga. Ungena wami ngodonga ngithi ngiyazi ukuthi ngifree ngikhululekile akekho ngibonayo kala mina kade nje ukuthi makhona ukuqhamuka ngale khoneni makhona ukuqhamuka ngale khoneni ngiyabaleka. Kodwa bengingakazi kube khona umuntu ongibamba yonke leyo mize bengingena ngodonga bengingena ngisebenze ngisho ngiphume. Uthini nomngane wakho ngoba nibalekile nizela nize niyobamba ingane yaseduty nani kade nibalekele iDore lokushini? Yebo. Yile nayisinishisi inilena niyenzile enJoja kanje emuva. Yabona ke size sibaleka naye lokushini. Izona le story zongena ngodonga ngoba yena ubefika eceleni. Ngingene mina ngimkhiphele zonke izinto. Kanjalo afika eceleni ngingene mina ngimkhiphele zonke izinto. So into eyinkinga abantu bathi sebebuya baza kumina ukuthi wena owenza lento. So njengoba ngenza lento kanje nami ngiyasho ukuthi phela ngeke ngife ngedwa. Khona umuntu engenza nayo lento. Ngasho ukuthi hayi mina noSifiso kanje. Izolona. Hayi basiyeke ukuqala ngoba phela abantu basendaweni. Asaqhubeka sayenza lento la sabona khona ke sesihlanganisela umphakathi naye uThabani lo waye khona leso sikhathi iphoyisa sesihlanganisela umphakathi ke manje ukuthi hayi ke manje siyashawa ke manje fanele sishawe ke manje saphunyuka kuwona umphakathi alimasiphunyuka sabona hayi fanele sigibele nakhona ukugibela imali saqale saphinde sawoganga kwenye indawo ukuze sigibele sibuye size la eThekwini. Gibela ke siza la eThekwini nala eThekwini safike saqhubeka nako ukuganga lokho saganga sigcina sesiboshwa ke siboshwa ile robhali. Iyona kuphele ke yakubopha. Hayi yona kuphele ke yangibopha irobhali. Hayi ukuthi yona kuphele ke yangibopha yona kuphela nje eyangigweba ezinye izinto ezengizangibopha ngikona nje ukuthi ngingena ukuthi uficulele nje uvana ukhahlelwe ngebhuza amaphoyisa ahamba yokuplanta kuthi ubanjwe neungu ungabanjwanga na unga. Okay. Ibuphi umzima mhlawumbe wabhekana nabo usuboshiwe njengomuntu mhlawumbe wayeqala ukuthi ahlale abhantinte iziphi izimo nezingqinamba wabhekana nazo ongafisa mhlawumbe ukuthi uzidlulise emphakathini ukuze kuyaleke mhlawumbe nomunye umuntu? Ngeke ngikamba manga bafo ngoba ngumuntu obubi ngangisamncane lapho ngani mangisho iminyaka yami ngasatha ngohlaliswe ejuvenile kodwa nakhona yashisa insimbi kunayo ingane zakhona ezithi ziyisebenzi zona. Ezithi ziyisebenzi zona ngeke zizwe ngabantu abangayishaya inombolo ngoba inombolo ngibe yona nje manje sengimdala sengikhulile. So ngiqala ukuboshwa leli cala langigweba ngafike ngabuthwala umzimba bokuthi nje izingane ke ziyahlupha ke vele sidalo nje.
ngaze ngayisola ukuthi ngcobe mhlambe ngiye kubantu abadala siyahlupha nje sidala kubantu abadala kungcono kuyazi ukuthi okay la izisebenzi lezi sisebenzisa ukuthi sisebenzisa ukuthi ngoba siyashiyana ngamagunya nangezitebhisi ukuthi lo usebenza kanje lo ungaphe kwami lo ungaphe kwami yabo kuyahlonishwana lapha lo muntu kababa uhlala lapha nayo indawo yakho kuhlala kuyahlonishwana lapha enganeni akuhlonishwana uyimpatha uyashawa kuthiwa ayifane clean abantu abangayipha ishaya inombolo fanele kube yona aba clean ijele ayizwa lona lento engalungile kanti lapho kubantu abadala abantu okuyibona aba clean ijele ibona laba abayinombolo bakuthiwa ngeke ijele clean abantu bakababa umuntu kababa uzoyifaka kanjani imali ejele manje umhlukumeza nemginisi ijele ithine fanele skin ijele ngoba ngithi isithe sokuqala sabela nathi inhlanzeko isabela nathi ithine fanele sikline ijele umuntu wababa ukuthi wakhe ahlale phansi arelax acabanga umuntu ozomfakela imali iboshwe ithola ugwaye ejele so ejuvenile ayisetshenzwa lonto kuyasho ukuthi siyingane nje kuyashawana nje even ngisho nabo benombolo babethi bahlangene bashova inombolo babona beshayana nje beshayana ifuba macela umuntu angayithola into ayifunayo usezoshawa ke shaye awucabanga abantu abawu20 uzolwa rawunda nje bekubhonya ifuba nje itembu ngefuba itembu ifubeni ayizolona so into engaqondakala yasejuvenile kungcono nje kubantu abadala bona umzimba yabo ukhona ejele ngifuna ukugamba manga ngoba nabo nathi siyisebenza khamba lisijikele kuyokhona nje ukuthi hayi cha kuthiwa kufika stability nje shawa yonke into eyisebenza kuthiwa umuntu kababa one side konke kuyisebenza one side ngeke ke uthi uyisebenzi ugijima uhambe uyohlala nabantu bakababa ngoba lezi ezinye izisebenzi siyakubuka ukuthi hawu wena usumuntu wababa makuthiwa sishubile isishubele isebenza ugijima uyoba umuntu wababa fanele nawe uthola induku kanye nezisebenzi ngoba hlale lijike futhi malijika lijikela thina lijikela abantu bakababa so ingakho ngithi abantu abaningi bona bake balikhulume ngenye indlela ijele ngicabanga kwakuyiqala lapha yakona ukuphakanywa kusaphakanywa kodwa makuphakanywa kuphakanywa ngomuntu osuke engakwazi ukuthi abe nenhlonipho eyisebenzini ngivane kusukele nje umuntu onenhlonipho eyisebenzini okwazi ukuphilisana nezisebenzi yabona ke lo ngenanhlonipho eyisebenzini nalo okwazi ukuthi eminyango anquma eyisebenzi abulala abantu ashaya abantu lo muntu akasurvive ke lapha akaphili nje nabo kona nje umuntu okwazi nje ukuthi khulekela izisebenzi hayi uyasurvive ngoba phakame ngisaphakanywa njengakuqala ukuthi manje sekuyakhetha kuvane kuphakanye kushawe noma kuthiwa nje wonke impathi ya phakame nje phakame ngoba nakhona mawuzophakama kufanele ubatshele laba abangaphezu kwakho uyebona bazokutshela ukuthi hayi ungaphakama ngobani ungaphakama ngale mpathi obani ngoba vela ekhanya ukuthi nokuthi manje mawuzozenzela uzovana ugcina ushaya impathi okuyiyona esifakile imali ejele lento engafuneki cabanga masushaya impathi esifakile imali ejele sekwenzakala suxova ijele sukuba nje uthinta zona izisebenzi uzokwazi umuntu okuyena okwazi ukuthi asifakele imali ejele sibe nogwayi shunthi lapho awusabhekanga awusakhombisa ukubahlonipha laba abangaphezu kwakho uyazenzela shunthi indaba yakho ngisho amaphoyisa ngafika akushaye akuphula uhambe emakhulukuthu ubuye indaba yakho izofana nento engekho shunthi uphakamela ubala uyayibona izofana nento engekho uphakamela ubala so into kanjalo wena mfethu impilo yasejele lo ngisho ukuthi ayona inzima mfethu ngoba akukho mnandi ukuthi uhlale uvuke ekseni uphakele iparish encane engaka no2 slice udle wona uziyodla ngo12 ngo12 uphakele uphuthu ngeke udle uphuthu uholye uphakele uphuthu oncane engaka ukuthi phele 2 hours usulambile lento uthi uyidla uqunjelwe suze phele 2 hours usulambe osanini ngakusasa uphinde udle iparish uphinde uyodla ngo12 angiphathi uzodla unyaka wonke kuthiwa ngoDisemba ngoKhisimusi uzokhetha ukuthi uthanda irice noma uthanda uphuthu ngokuthi phela wazi ngithi ayizona ukuthi udla uphuthu unyaka wonke uzogijimela irice lethama udla irice kwenzekani esiswini ohudu usisi phela sekujwayele uphuthu hudu usisi Disemba wakhona ke loyo akhokhe kakhulu uthu yokushintsha nje ukuthi kube khona irice kuphela uma uKhisimusi akhokeke akho lutho nje ubane khona irice wona Khisimusi ke lo ukuthi ube khona irice hayi kunzima mfethu kunzima ngifuna ukugamba amanga ngoba akumnandi ukuhlala endaweni eyodwa kusuke ngoba manje esavulwa na exercise kuqiniswa ukuthi iboshwa igazi izikwazi izingane zabantu uzohlala wena uphuma mawuzoya kophaka ubuyele uphuma mawuzoya kophaka ngo12 ubuyele uzibone ngakusasa
noma uyobala uphuma uma uyobala. Ya abangenike futhi ukuthi banibalele khona nifole khona la ngaphakathi endlini. Basuke benithesha ngempela-ke lapho kusuke kukhona into wrong niyenze ngempela anina niphumeli ngisho nobalwa ngaphandle nibalelwa la endlini. Niyabona ezinye izindlu hayi zona ziyakhishwa belele ngaphandle kanjalo nina nje kusho ukuthi khona into wrong nje niyenzayo ngoba namafoni akhona ejele siyawaphatha kodwa siwaphatha ngokwafihla ngoba nawo mezofika amaphoyisa afika ibambe lo foni nisenkingeni. Nisenkingeni. So isikole wasikhahlela ka standard 5 which is grade 7 ngolesizamani. Yini la isikujoja kangaka uze ugcine manje usheshwe uhosha imfe? Yabona ngeke ngiqamba manje esikoleni mengumuntu ohlakaniphile kodwa isikole nje angasho ukuthi angisithandanga noma isona esingithandanga ngoba ngangiye esikoleni kodwa ngumuntu olovayo mangiye esikoleni kodwa ngithi mangifika ngenze zonke izinto ngendlela kube ngathi bengikhona kufunda into ukuthi ngabe ngiphase futhi kamnandi ngoba waziwasho nothisha kuzuma khona ka grade 7 wathi le ngane iyalova kodwa mayifikile esikoleni kuba nomehluko iyayenza nje yonke into kamnandi iphase futhi angazi ukuthi iphi inkinga yayo kanti indaba ngisayinaleli trust engasengiqalile so ngathi mase kuthiwa uDecember ngasiyeka isikole sengifunda u5 ngoba nakhona uthisha washo ukuthi wena ngeke ngithi uphasile oyizolona ngobani ubufika esikoleni ufike ubhale uthole futhi kamnandi ngimakele uthole kodwa umuntu olovayo so akulula ukuthi ngikudedele ngithambe high school safanele ukuhlale nje la grade 7 uyiphathe kahle antsile ngonyoza ngidedele high school ngoba uhlakaniphile etshela uma kanjalo ngoba uhlakaniphile lengane mawucabanga mfowethu lento yokuphikwa kwakho umncane ayinawo nomthelela ezintweni eziningi empilweni yakho uma usubuka nje bafo ngingasho ukuthi zinawo umthelela ngale nje ukuphikwa nangalo ukuthi kwezinye izinto umzali akayilungisi ngoba umzali ozala ubaba umzalayo wenza inkinga ubaba besebenza esebenza waphelelwa umsebenzi waphunyelwa izimali ezinkulu kodwa ngitshela ukuthi kumanje ngisho uzalo nomndeni bayamgxeka ngolonto wakhetha ukuthi ahambe yoshada lonkosikazi wakhokhela izingane kulonkosikazi ahlala naye ashade naye kwase kuyabuza ukuthi ungayenza kanjani lonto kukhona ingane endala ongayikhokhela ngoba yona okufanele uqale ngayo so izinkulumo zabantu mabebuza lezo zinto ezikanjalo even ngisho abantu abangasekho bake bagxile nabo kuleyo nto so ngeke ngibuka ukuthi ezinye izinto ezibanga lokho ngoba abantu mabebuza abantu abadala leyo nto ngabona ukuthi kusho ukuthi nabantu abangasekho babuza yona leyo nto ukuthi ungakhokhela kanjani ingane esemuva kukhona ingane kuyona yokuqala ufisa ngabe uyayikhokhela so ngeke ngimblame umama umuntu osemakhaya mamncane ngibona ukuthi umuntu futhi umakoti onamahlonyana yayibona nto yena uyazi ukuthi ngingane endoda ngoba uhlala afike la eThekwini eCheck Service ongibheka uhlala afike ayi umfazi lo umfazi uhlala afika azongibheka asho ukuthi hayibo ufike manje inkinga into ayilahla wafika ngokuthi ufuna ngenze ID ngibiza isibongo sakaNgcobo ukhulumile nobaba ngathi mama wena wasemakhaya uyakwazi akulula ukuthi ngenze into kanjalo njengoba sengifuna ukuyigulisa okay wena unayo i-ID i-ID bengakafi no lo umzali lo mina ngesingami mfowethu singakhuluma phela siqede mfowethu ukuthi izulu yithini kumele uhlawule kodwa i-ID ibalekile ukuthi ube nayo lo mama wayekhuluma into right and siyafisa ukuthi engathi ngaphila isikhathi eside because kunzima ukunceliswa ongayizali makunomama mangine-step mother esikwazi ukulandela ingane azayilandele ehlathini emgaqweni futhi umama wangempela ngelinye ilanga ngambona efika naye ubaba lo engizalayo wathi ngimtshelile ubaba wakho ukuthi utholakala la wathi angithiwa ngimthatha ngisakeza azokubona naye ubaba ufika ukhuluma same story se-ID manje inkinga phela akulula ngoba ngathi mangihamba ngiyoxoxela baba komalume ukuthi ubaba ufikile benomncane bathi bafuna ngenze ID inkinga bafuna ngenze ngesibongo sakaNgcobo lokho kungelula uma nomalume ke wayihlaba wayihlikiza lonto engangokuba nakhona lapha kuma nomalume impilo kahle kahle ayikho ngendlela okuyiyona ngoba umalume ukahlala kuvuse lokho ukuthi wena uzalele ekhaya inkomo yakababa ikaze ifike kuze kube manje
amthuke ngayo yonke indlela, ameda wotshwala amthuke ngayo yonke indlela, uyisifebe wara umuzi kababa. Kodwa lo muzi lo wakhiwe yona le ntombazane lo, yamlanda lehle komashi eseshawe istroke emposhweni azombeka la, kodwa ihlala ithuka athi hey azambuze uma athi ngoba bakhona nje abantu kuba kube beyingane zami, uyingane kuyofuna inkomo zakho, ngoba naye phela umkhulukazi washona ekhala ngeenkomo zakhe, naye-ke shuthi uhamba kulawo mazwi. Yazi ngithini nabafu, yabona uma usuyinhlebe engangawe kunezinye izinto okusuke ngasamelwe, hayi ukuthi kumele ungamhloniphi uma wakho, kumele umhloniphe, kodwa kusuke kunezinye izinto eseyidinga wena uthathe iy'nqumo yami. Kumele akwenzele ubaba wakho i-idea ube nayo, cause uzoshona ubaba wakho, uzoshona uma wakho, uyithole ndawo i-idea, ngiyithole ndawo. And umuntu omdala ongangawo ungenayo i-idea kusho ukuthi mningi umsebenzi okumele wenziwe shakiswa kulungiswa impilo yakho, cause ngisho ungaphuma nje manje eyidakamizweni, kodwa kusenomqansa we-ID okumele ikhande, okumele ilungiswe. And abazali basekhona, kunabantu abafisa ukuba nama-ID kodwa abazali abasekho. Wena ithuba leli lokuthi ube nayo i-ID, ngoba uma ngathiwa nje manje khona umuntu ofisa ukukhipha eyidakamizweni, or nawe mhlawumbe ngelinye ilanga uthi uyahlukana nalento eyidakamizwa, usuzoba nenkinga futhi manje i-ID ekubeni ulitholile ithuba lokuyeza. Ekubeni ithuba ngilitholile. Manje into eyinkinga phela ibona labo bawomalume balwa nalesi sibongo bathi fanele ngisibize. So mina ukuthi shuthi fanele nginqengene ubaba ukuthi angenzele i-ID, kodwa ngibothe ngavuma ukuthi ngibhalise ngesibongo sisaka malume. Angiboni mhlambe ngivuma ngoba yena ufuna isibongo sakhe. Kulungile mthatha unqoba ungangcobo nje. Akangcobo. Sithathe manje labo komalume bamanga ukuthi bathi uzongigulisa. Uyagula nje manje umsayidaka. Ngoba kumanje ngiyagula vele ezinye izinto engibona zimbangela yalento. Ngiyagula kumanje ngoba isalukwazi ezizala umane ezizala yena ubaba bathi bona zizongibanga. Ngoba esayisaka masi besingithanda kakhulu ngokuba wathona besingigulisa ngisamncane, manje nesika baba naso besingithanda. So manje ngoba ekugcineni noma kuthiwa ngiyafa ngohamba ngibantu ukuthi ngesingawe kukhona yini ukugula okudlula lokho obhekene nakho? Akukho ukugula engathi nginako ngaphekwa lokho engibhekene nakho njengamanje, ngoba nginagciwane anginalutho, ngiyimina ngile sifo nje ngibhekene naso njengamanje, engazi ukuthi mangathiwa ngasilawula ndlelani ukuze siphume kumina. Kodwa ngomuntu ukuthi ngumuntu omaziyo uNkulunkulu, ngihlala ngithandaze ngithi Nkosi ungisize ukuba ulwe uhlangane nezalukwazi zami lezi ezimbili, ngoba ngiyayimemeza nazo ngoba beyimazi uNkulunkulu ukuthi ukhona. Lesi esinye besumphostoli, lesizalo mali, lesi esinye siyichiphi. Engakube ekhaya nje besikhatha njalo ngomgqibelo, ngumuntu okhule nje engenayo inyongo mina. Njalo ngomgqibelo siyachatha siyaphalasa. So ngisho ukuthi uNkulunkulu wami engimthandazayo uhlangana nalezi zalukwazi zami ezimbili, ningilekelele ekutheni ngiphume kulesi sidakamiso. Mangithandaza nje ngimemeze kanjalo. Mawubheka iwunga engaqedwa kanjani? Angiboni bafuthi leli drugs bangakwazi ukuliqeda ngoba nawo uhulumeni uyadla ngalo. Uyadla ngalo uhulumeni. Wabona izinto ezikwazi ukungena ngama container emtateni size ifike la kusupply. Usho ukuthi uyadla ngayo uhulumeni. Ngoba nabo umkhwanazi nje ngabethi bazofika bazoyiqeda, angiboni usoyiqeda. Angiboni usoyiqeda. Akulula. Ngoba bayadla ngayo uhulumeni, abantu abaphezulu bayadla ngayo. Mhlambe ngavala wona lawa ke abayakhiwa amandiya, kodwa nje lawa ngena ngama container angiboni ukuthi bengayifali. Sengabe nje ikona ukuthi mhlambe kuthiwa iyanciphiswa, inciphe mhlambe ngoba phela iyona ndlela neneyosinda ngayo, cause ukuthi inciphiswe ukuthi iphele. Manje inkinga ke iyodwa ingaphela inkinga kufika nesinye isidingo nje, akukho nezinye idakamizwe ezifikile nje esingazazi abafethu sibabone ngathi sebeyahlanya emakhanda. Kunesidamizo kuthiwa ithike esifikile, umfowethu umbone kade phema iwunga, wayeyeka iwunga wangena kule sidakamizo, uthi yambona useyahlanya isambe khuluma yedwa wenza izinto engazazi le sidakamizo kuthiwa ithike. Sishibhile-ke siwu-10 rand, that's why sishibhile siwu-10 rand basibhema kakhulu. Alethama usibhema kakhulu ingalesikhathi sikuhlanyisa. And okwesibili lento kuthiwa iqeda imizwa ngisho egazini.
Ayizwa lentini custard ke imizwa ngisho egazini lento so akuso isidakamizwa nje ngathi ukuthi khona siphinde kuvumbuke esinye kuphinde kuvumbuke esinye so bengaba nawo amandla okuyiqeda mhlambe lo hunga kodwa kube khona ezinye idakamizwa ezovumbuka ngoba mawuthi yabuka ihunga phela kwakuliwa nje netshasa South Africa street eyitsha nje iyabhubhiswa ihunga nje iyabhubhisa ngiyakubona lokho unyunga nje iyabhubhisa ubona into ukuthi ofanele ukuthi uze uyibheme fanele ugule mongayibhemile uyagula so kusho ukuthi must boost fanele uyitho ngiyabona so isidamizi sinkinga lelo yabona futhi into eyenziwa umuntu wayecreate ngamabomu ngeke sazi noma iTanzania noma iShayina noma yini lafaka lonto echemicals la ifaka ukuthi uma ungayibhemile fanele ulunywe isisu ugule ucobeka amathambo ukhathale yonke lento ngoba ngisho umsebenzi ngathola umsebenzi manje umuntu umsebenzi efayilazi ukuthi before ngiyoqala umsebenzi fayile nginikwe ngigqomela ithoilet ngingedwa ngiqede ngilakhe ngakusasa amawazi nje kuseni mawuzongisatha fayile ungithengele ihunga yami ungithengele mina ihunga yami ntambama unginike ihunga ngigqoma ithoilet ngilakhe ngingedwa so makuthiwa ngibhemile ngeke ngiqale ngisho ukuqala umsebenzi hlobo umsebenzi ngeke ngiqale ngisho ukuqala ngingakayifaki lento eswini so inkinga leli dress ngoba inesikhwele likushisa unyoko kakhulu udela unini nesikhwele kakhulu ngoba abasahlala naye emndeni ngitshela ukuthi usahlala nje nomndeni waphela umama nginenze uyamthanda kodwa uhlala khala umama uthi awusenza ukuthi yabo nje umama uhleze ekhaya nje mehlala nesinawana endlini umama uhleze ekhaya akazi nje kube khona ukuthula kuthiwa kuphela nje unyaka nje hayi akazi nje kube khona ukuthula ekhaya ngenxa kasinawane phela unyaka nje ohleze ekhaya intombi nayo kodwa intombi nje ngisho ukuthi ngumuntu ongenayo so kodwa ngesimo sokuthi sihlala nabo laboza ukuthi mama ntombazane sidina silala nabo yonke into ekanjalo kodwa nje umuntu engithi ubhekene nami anginawo ngoba nengane ngingangena edrasini ngakabi naye ngaze ngahlukana nje namantombazane engithandana nawo amithetho abanye abafana wazathi malume ngisho mina ngichama upopo ngendlela ayibona ngayo ukuthi intombazane ngithandana nayo mengahlukana naye ithandana nomunye imitha kanjalo ngithaza aba u3 amantombazane emithetho abanye abafana mase ngihlukane nabo wazi wathi umalume lo lamana noma kusho hayi mina ngichama amanzi ngoba wonke lamantombazane amithetho asemithetho kodwa kwasiza ukuthi ungabi nayo ingane uyacabanga ukuthi manje yabi nobaba obhubhuza ehungeni stress kileso kodwa akukho right phela ukuthi ungabi nengane noma kuthiwa ngiyafa kuthiwa nayo ingane yakhe kube khona nje isithombe kuthiwa uLindo hayi nangu uLindo amshiye emhlabeni uthela Baptista walithola kanjani ela Baptista njengoba ngangisuka emakhaya ngangumuntu olwayo so ngathi mangifike eNanda kukhona ingqwele yabo abafana le baphetha ebahlula so ngumuntu sabantu abadlala ibhola grounding kaSikokoko madlala ibhola sunti yalimala lensizwa ngiyilimaza maye ngilimaza shintsha vana ngishaya ngempama kwaluthi siyithintile hayi mayithintile ngayishaya ngayithatha ngayithangaza phansi ngayishaya ngayikhipha umangozi namba ogeza emfuleni ngoba iground seduze komfula yabuya yathi mayibuya ilanga ayithwala khona ngase ngiyisakaza base bethoza ukuthi hayi uBaptista lasuka lapho lelo ka so nawonke ke igenge sesikhula nawe yayisaba lembhemu lo yasalisa ngisaba nawo kwasekuba yimina ke wayephaya baphathayo bayingcwele yabo kuba nombani be abadala babethi babembuza kuthiwa emswa uyamsaba lo athi ngiyamsaba enkulu uyamsaba lo kwayena uSifiso lo ewayo aphizwa wami Sifiso uyamsaba ngiyamsaba angingakazi ngilwe nami ukuthi ngashaya lo ebebahle bashubule kuze kube manje namanje lo ebahlula namanje usangihlonipha akabhemi ungayena uphuza utshwala kodwa namanje ngisafike ngimtshela ukuthi namanje wena ngikuhlula khona ngibhemi unga wena kanje ngeke ungenze lutho namanje ngisafike ngimtshele ngaseka uyazi wazi kahle yazi le nkinga usho njalo ukuthi usikhotheni yabona umuntu uma umhlulile akusho ukuthi sekumele kube yiground lakho kodwa wena ngoba usumhlulile unamandla ngaphezulu wakhe kumele umvikele futhi ungamtheni amandla miyeke namandla la nawo ukuze manje indoda maniphumile niyodlala kwezinye indawo sikwazi ukuthi nilekelelane kodwa niyahloniphana kodwa niyalekelelana futhi uyayi-understand leyo nto leyo wena uma usumnqobile bese ke ugibela pheko ekhanda lakhe umphatha uzothona uma usunenkinga bese kubukelela siyangibalekela kanti unawo amandla kanti unayo nawo amandla
ila ngani lento eyenziwa uLontuzane lenkosi le uShaka uLontuzane inkosi yamaswazi ngithi wathi sekhothe emushaka uDingane ubalekela kubona nje bakuthiwa wabulawa abantu abamnyama nje phambi kwabantu abamnyama uDingane akushiwo thina kushiwa amaswazi ngithi so wathi mebalekele eSwazini athi inkosi yamaswazi hayi wena khothama inkosi uShaka wamhlukumeza afika amnquma amabhulu phambi kwamaswazi ngoba amaswazi ayebambisene noShaka ngesimo sokuthi umfana weSwazi wayebaleke eSwazini ebalekiswe inkosi yakhona wafika wahlala kuShaka uShaka wabathumela ukuthi nambeke noyilanda lenkosi yaseSwazini nibuye naye iphila bangabuya naye iphila lo wafika wayibulala inkosi yangakubo babuya naye sefile awu uyabuza uShaka ngoba ngibuye kuthiwa fanele buye iphila wayesefile manje so wathi lona hayi nangu umbulele umfana weSwazi umfana wayibulala lenkosi yakini hayi imhlukumeze kakhulu asithi inkosi hayi ngizokunika nangu insizwa yami umshokobezi engiyithembile ukubambane nangu ubone ukuthi uyinsizwa yini nangempela kwabanjwana kungaphansi ongaphezulu ongaphansi ongaphezulu kwadabuka khona leseshisa kwazi wambhajika ujiya ila asho khona ukuthi hayi akwazi wambhajika ujiya lokuthi akwazi ukuthi uyozala nkomo hayi ungaphansi ongephezulu wabonza uyahluleka umshokobezi wabahlukanisa wasithi alalela umfana weSwazi buyela ngakini uyoba inkosi khona mangihlulwa yimpi ngizobalekela kuwena nawe mohlulwa yimpi ubalekele kimi obudlelane baphela ngikhathi senkosi uDingane sekuphethe uDingane wathi uthi uyabalekela ubalekele eSwazini afika wathi umfana weSwazi wena phothama inkosi uShaka wahlukumeza afika amabhona afika amnquma phambi kwabantu abamnyama sekushiwa wona amaswazi kodwa kusadlelwana nje namaswazi namanje ya kusadlelwana phela kuba wagcina kubulewe lo wesho ngombane wathatha eSwatini uMesuzulu nawe uthathile eSwatini sangamdlelwane ngiyakhanselwa ya ngiyakhansela no ndoda ezibongela ukuthi uzoba ingcenye yohlelo lethu Batista yeah ayongozi makhasa ayiveza usinde bulawo hayi kwenza khona emanzi la ngemuva le mfowethu ke leyakuthanga umfowethu lo sizalwa nawo ngasekhaya ukuthi phela athi sizalwa naye eswini mina ngimdala ekhaya uzalwa ugazi lami so kushuthi ngangithatha iumbrella yakhe unetafula naye so wasekuthiwa segcina umuntu osengibeka isandla ngetshe la ngaba nalengozi kodwa saphinde sayikhuluma futhi lonto ube yamazi phela uSinawani yonke into uyayamukela hayi bafaya ayikho inkinga mfowethu ngeke size singaze singaswali ngenxa yokuthi kuyimini ngisukelile ngoba phela imini ngimsukelile akuyena umsukelile kuze kube manje ke ayisiyazwana naye iwunga mfowethu ithatha insizwa izenze okhaphethi noma odomet bokusulela inyawo ebantwini kakhulu mfethu kakhulu wena ungathini njengoba ubuzazo indoda nje enamandla ebizwana ngoBaptist kodwa njengamanje ngisho ingane isingavela ikhulume noma yini na singavela ikhulume noma yini ngisho ingane mfethu ngoba ngumuntu okhulayo bengizazi ukuthi hayi ngiyinsizwa ngumfana omunye umfana nje mina bengingadlalo bengezwe ngaye especially nje umfana ongangami hayi bengisho kanye nje hayi indoda izingafane siphumelela nje indoda cace ngisho igenge esikhule nayo manje yazi ngakutshela ukuthi hayi lo ubeyitshela kahle nje umfana ongangaye abantu abenzeni bakunika isikhathi abangapheki kwami mangibona ukuthi umfana ongangami ngikuthele ukuthi hayi indoda hayi ayikane zikhale nje zinini kunje kumanje kusho incindi so nje kube umuntu kanjalo so manje ngaze ngangene ungenike ke ngavane iwungi yawaqeda ke vele amandla yamqeda nje amandla umuntu agcine kunensizwa ezinye bezoshaya sibhamu ezangene ungeni usungathi mawufika uyishaye ngempama usuzwa ngabanye uthi uyayazi leyansizwa uyayazi leyansizwa uthi ngiyazi uhlama wephara uthi hey abasayihlonipha iganelo layo kwaye babazi emaganelo ayo so iwunga nje yamthatha umuntu okade right eyibhungu nje la kwabe ijonga imenze nje carpet nje cace nje ukuthi hayi nothing ayisekho lento yakhe into kanjalo nje iwunga i-drums nje strong kakhulu ekwazi ukuthi ithathe nje insizwa noma ngabe uyinsizwe ephezulu ikuthathe kubeke phansi ukuthi usuku usulawulwa yiyona kwafika insizwa lapha ibodyguard ekuyagada ngisho uZuma gada ngisho nje abantu ominister abaphezulu kodwa manje sesewungeni inhlabathi nento ngisho ikuthatha udokotela wangene ungeni phela nyawo udokotela uthisha angazi nomfana wefunda e-university lapha ngasekhaya ngazi uthisha bamncinga kangaka sebemlanda ngisho kuwo sibaze bamyeka ngoindlela kuthiwa ehloniphe ngayo e-university sibaze bamyeka laphela ikusasa lakhe
omunye uminero bewuthisha ubizwa ngominero namanje sasa lakhe liphelile yini ilewunga so lewunga nje iyadimolisha kakhulu ngifuna ukuqamba amanga ngoba ngisho iphoyisa amalekela ngena kuleli dakamizwa umuntu ehola imali esile ekwazi ukuthi angayikhava ukuthi alibheme yaza phinda ahole kodwa nje ngoba phela imali nemali ifika inezikweletu zayo so ngeke ukuthi wena ngoba uhola imali enkulu uzokwazi ukuyikhava ukuthi ubheme inyanga yonke ithi phela leyo nyanga isekho wayona leyo mali ngoba damo ukhona imali damo ubhema kakhulu andunga bathi ayifuni imali elindwayo ifuna imali yamanje sheshayo manje imali elindwayo ayifuni inyanga so umuntu osebenzayo okwaziyo ukubhema umuntu owazi ukuthi mase kuphelile lo mali omholo uyakwazi uya kumashonisa bamboleke ayizo lonto ngoba ngisho usebenza nami ngisebenzela umuntu usengathi mangisebenzela mangiqeda lo msebenzi ngithola imali yami hambe ngisebenze ngithola imali yami kodwa ukuthi ngizosebenza uthi uzonginika phambi kwakusasa sigede noma ngabe kuthi uzonginika kusasa hayi sigedile fanele ngithethe ukusebenza ngithola imali hayi yageja mothi uzonginika lehlanu phambi kwakusasa noma hayi yageja even ngisho ngawenza manje umsebenzi mhlambe ngwenze 2 hours mase ngiqedile ngalo 2 hours imali ngiyayidinga makwaqala wathi hayi imali yami ngizoba nayo ntambama siyaqala iyageja phela mina ngidinga imali sengicedile ngifuna ukuyobhema manje so iyo lento ebanga umuntu noma esebenza igcina imkhipha lapha emsebenzini yebo umuntu noma esebenza nje igcina imiyekisa umsebenzi noma kuthiwa kabudokotela igcina imshiyisa umsebenzi abuya azohlala emgwaqweni abanye bahlala emakhaya abashoshobe khona ngoba nasemalokishini khona abashoshoba khona umuntu uthothi unekhaya kodwa akahlali kubushoshoba kulezi izitolo zasemalokishini kanjalo njenganje imnanda ngithi khona umtshephe abanye bashoshoba khona lapha emtshebheni emakhonteni kodwa banamakhaya inanda indawo enjani mfethu uma ungaxoxela umuntu ongayazi inanda mfethu ngeke ngisho ukuthi inanda indawo eyilokishi indawo nje eyimjondolo indawo ewumazakhele kakhulu ngoba amalokishi angalawo nyiswa ematendeni indawo ewumazakhele kodwa nje indawo mfethu engasho ukuthi inawo ukhotheni kakhulu ukhotheni bukhona lapha endala ngoba kube ngempela kuyenzeka ngoba bakhona nabantu ababuzamayo ukuvala lobukhotheni ukuthi nje kuphela ibaningi osikhotheni kakhulu baningi ngoba kuze kube osikhotheni ngisho mama bakhona no baba bakhona yebo nje indawo enjalo ayilungile so mangithi ngiyabuka kule ndawo baningi abantu abenza into engasile kunabantu abenza into ezisile yeah mangathiwa kuyahlanganiswa nje ngaba baningi kakhulu abenza into engasile kule ndawo yasenani ngoba yona indawo enkulu ecishe ilingane nomlazi wona omkhulu kodwa ngicathi inandi indawo yesibili endaweni eyindawo enkulu ehlala abantu ngiyapetuzwa baningi abantu lapha ngapetuka nje ngobona ukuthi indawo eTumtshebheni makuthiwa ngoba ubona njengoba kuyinandi ziningi indawo enamashop eMtshebhe Tube village uyabona abantu baningi kuze kuyoshaya imawuti kusayinandi imawuti iwest kakhulu la kuthiwa khona iwest kakhulu imawuti iyona nanda ke leya eyinkinga kakhulu engekho right le ndawo so kodwa abantu bahlala khona ngisho bezama amampondo ahlala khona ukulwa nalento ayahluleka amampondo against lento le amampondo against le genge le alwa nayo so kodwa manje le genge ngenxa yokuthi le genge angani noma mayembona umfana omncane ondaweni engathi ukhula umuntu ongahloniphi mvana ikuthatha ikufake kule west ikudlisa umuthi uyawazi makwadlisa umuthi nika isibhamu ubulala umuntu usohlezi unikelwa igazi ngathi mayibona ukuthi umfana ongahloniphi endaweni ngathi mvana ikuthatha ikufake ngaphansi kwayo ngathi yenza njalo ngoba phela ayipheli ngize ngithi yenza njalo mina ngoba ayipheli lento ayipheli lento baningi kakhulu ngize ngithi kusho ukuthi bavane babona umfana uthi akuhlaza lokhu siyakuthatha sikudlisa umuthi ngisola ukuthi benza leyo nto lithi ukuthini uma ubuka kushonwa kangaka ngale manje emaskani ngenxa yethiki noma nokukhula kwezidakamizwa lezi ezandayo yabona-ke leyo ngane yakwethu ngeke ngihamba amanga leyo kufa kwabafethu nodadewethu into eyinkinga lapha odadewethu abafaya abanye basuke besaba ukuya emakhaya kade kukhona nje umama ezolanda ingane yakhe izolo ngehlahla ekade yashona yebo lona ezoyilanda ngehlahla ezole ntombazana so manje into eyinkinga abantu abaningi bayashona basaba ukuya emakhaya nanani uthothi omunye akanankinga ekhaya kodwa ngenxa yokuthi ubheme drugs uzohlala la azashona alandisela into yesidumbu
omunye azagoloza ngisho e-clinic ngoba uyazi phela uzohlala e-clinic ashawe u-arrest uqalekile uzohlala la manje inkinga mehleli la angithi phela bazoloku bemzama bemupha lo mayithi hayibo memupha lo manje kusuka kwakhe isibhedlela uzofika alaliswe ahlale khona uzobhemana ileyo nto ukuthi abanye bagcina befela khona la abanye banamacala emakhaya agcine umuntu efela khona la ngabe saya ekhaya khona isezizwe ukuthi uyagula mina nje ngiyimina ngeke nje ngize ngigcine ngifela la ngizwe ukuthi ngiyagula fanele ngeyami impilo before nje ngiye ekhaya ngaqala nje ngiqale khona kudokotela mawuthi ngiyalaliswa ngoba ngeke ngithi ngosengiyagula sengizothi ngwanakho arosta mawuthi ungibulala uzongibulala imithambo yakhe ibukeka iclean uyajova noma uyachase hayi ngiyachase angijove ziyaphila lezi ezichasayo kakhulu kakhulu manje laba bayijova bamisa ngalesi sidakamizwa sifikile kumixwe ndawonye bafaka egazini kanti lesi sidakamizwa sifikile hayi intuthu yaso ayigwinyo abayigwinya bayibhema ngiyibhemike mina kodwa abayibhemayo intuthu yabo abayigwinya so ngeke uthathe into engagwinya intuthu yayo ovane uyiphafuze uma uyibhema wena uyithathe uyifake ngomjovo kwena uyifake egazini kwenzakalani lapho so obvious uzomila amathumbu umzimba wonke njengoba bemila amathumbu khona nje unesilonda ngathi ngani ngathi kwangena imbobo yenhlamvu kwenziwe yona njalo into yokujova imbobo nje ngani noma ngathi inhlamvu yangena la yini ukujova leli drugs mix unga nethik wonke ufaka emthanjeni umthambo lo ngathi ngisho udokotela mawugula ekujove enqeni avane nje akujove noma ikuphi kodwa wena nje uvane ufaka i-drugs emthambeni drugs kusenza nonke wrong and futhi abasizwa ke masibatshela thina sijesayo uzaye bafethi yekini lento yokujova hayi abasizwa nalokho bayanda bayijovayo bayanda awusika lijikayo ungathini ebantwini njengamanje sesivala ebantwini mfethu ngingasho ukuthi abantu although laba bangabhemi abantu nje abanomali siyacela bafethu basisupport abafethu hayi ngoba nathi sizenza sithanda sekuyisimo sele drugs ukuthi sesilawulwa yilona ngiyacela futhi ukuthi nabafethu intsha engakangeni kuleli drugs ingangeni ingazami ukungena kulona ngoba alilunganga iqala athi meqala umuntu ecabanga ukungena kulona abuke ngaba sebengenile kulona ukuthi banjani bangangeni kulona ngoba liyinkinga alilawuleki so nabantu siyacela ukuthi basisupport bawethu basiphe babe nalo ithemba nathi sinalo ithemba ukuthi siyoyiyeka ngeke ihlale kunje ngoba baningi abayiyekile ukuthi kuphela kubonakala ngoba sibaningi sibayibhemayo kodwa nje ithemba likhona ukuthi siyoyiyeka ngeke ihlale kunje ngeke into ongayincelanga ebeleni ukuthi ufanele uziyofa ubhema yona mawusaphila nje emhlabeni fanele uzama amandla ukuthi uyiyeke no sibongele insizwa yakithi nina behlahle nophapha ekhanda kaMenzi ndabolela umuntu omemeza athi yakhalela lithi igula lajama lichithekile nina bakamBhudubu mfushe ngegazi nina bakashishiliza ngedidi kwele maholo lumhlabele embedule lokhuluma uprofessor ngokamkhize uma usubuke wezwafika la okusho ukuthi sidla amaningi esakeni siyacela ke bafowethu nicindezele subscribe button nicindezele nebell join ne-membership ukuze sikwazi ukuthi uhlelo olukhulu uhlelo ngoba ade lingasaliboni ade nokungikhalela ibingekho imali yokuqhuba uhlelo bafowethu kodwa ke siyathemba ukuthi nge-membership izokwazi ukuthi igcine isilekelela sikwazi ukuqhuba uhlelo ngoba uhlelo ukuze liqhubeke kumele kube khona inkece esetshenziswayo so siyacela ke bafowethu niseseke nje njalo uhlelo lizoba khona kuyoze kubuye uJesu yize nathi phela ngoba ude bendlela sazi ukuthi umphako uyabola kodwa nje sisazolokhu sizama sikhona sinilethela abafowethu ngokuhlukahlukana kwabo wonke umuntu azoshare istory sakhe ngoba istory somunye akasifani nesomunye as much as mhlawumbe cishe eqale ngendlela efanayo kodwa okunye akufanwana njengoba uzwa nje umfowethu indlela naye azaleka ngayo nalezi ingane ezizaleka umfowethu uthola ukuthi kuhlangana kugijinywa kuhlangana kudlulwa zilimaza impilo zabanye abantu because kuningi okwenzakalayo ngiyasuka lapha eThekwini ngiyegoli mhlawumbe ngiyozenzela ezinye izinto sengifike ngishiya ingane egoli ngiyabuya impilo yami iseThekwini le yangane ngiyishiya lapha na uyabothi ikhula nje njengesukumezekile njengesihlahla khula njengesihlahla baba ayonke leyo into kanjalo so bafowethu asizame nathi ukuyigada seyinake lapho sitshala khona imbewu yethu singagcini sitshala omunye uzethi eganiwe ewubaba amethise iside chick
ekuthiwa le ngane ayifihli unenkosikazi selengane isikhulisa into efihliweke into manje efihliweke yini ithi mhla ibuya isiza isitholile kubo unkosikazi lo aqala dini uthi hayi qhamukaphi lengane ngiyabona qhamukaphi lengane kuye mhlambe nobaba kasekho emhlabeni nayo umuntu wesifazane usuke eyihlukumeza sothi umuntu owaziyo uthi zeni uthi ubaba ubhuti wayemithise kwenye indawo kanje ekhona unkosikazi kodwa ngokuthi kwakufihliwe sizovela manje lo ndaba and nayo umuntu wesifazane sokuzihlukumeza ukuzalela umuntu oganiwe yebo ngoba ekugcineni iwena ozophatha ingane efihlwayo efihlwayo iwena ozothi ingane emayigula ngo-8 ebusuku ngeke uze ukwazi ukufona ngoba lo muntu uhleli nonkosikazi so ama-calculations kumele siwashaye ngapha nangapha umuntu wesilisa nawe calculate umuntu wesimame nawe calculate ukujabula siyazi khona mase kujatshulwa ugcina ungasacabanga okungaba yingozi lokujabula kwenu so nje kunjalo bafowethu igama lami uprofessor Ngingwamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sabha umthetho sohlangothini kaMandlakazi ngakho-ke sangincenga